uThogo unabakhe abantwana bese kuba uDina. uDina akanayo umntwana. Bese kuba uThogo nomzwakhe ama-siblings. Bese uThogo unabantwana bakhe. Umzwakhe lo wakhe aboThogo uJola noStompi. uStompi owakhe aboNkuli, umamncane kaMinkini. Yes. And then uDina noPinki abangani bakaNkuli. Mara kudala kade kuyi-scheme, uThogo, uDina, uPinki, uNkuli kade bayi-scheme. And then kwayenzeka-ke njengoba namuza umzwakhe athi lokulwa kwabo kwacala uThogo makajola nomlungu, bacala baba nejeje. And then angazi kwayenzakalani, kwaliwa. Indaba yakudala manje, indaba yabo, indaba yakudzala. Isuka kude lento, isuka kude, isuka kude, isuka kude, isuka kude. Kanti uTawu yena, aboTawu, uyabona aboTawu, abo-Sticks, abo-Peter, abobani bani nabo bekuyi-scheme nyana nje. Yabo. Wayaphi umamkhulu? Umamkhulu khona. Umamkhulu guys ne, kule series akekho ne. Umamkhulu nani niyambona mos, ugirl. But uyabazi umamkhulu because remember naye umamkhulu ubuye Zola. No, not really, not really. Do you write these stories? No, I don't. I don't, yes. Kwamampela, like I don't. I don't. So, yeah. Izinto ezikanjalo guys, baby. Singali ngiyalala, we'll talk later. Okay, good night, mntwana. Manje usiswa serumini. Usiswa serumini ucashe ekhabo ntombi. La uMinkini athanda ukuya khona. Ya usiswa serumini ucashe ekhabo ntombi. Baphi aboTawu? aboTawu bale bakhona aboTawu nabo-Sticks. uPeter washona guys, Peter washona. But asazi ukuthi washoniswa yileya ndaba kaNkuli. Angisho remember uNkuli bathi, angisho remember indaba kaPeter ithini. Ubani? uThogo wayejola noPeter. Yabo? You are a great storyteller, Shem. Love you too, bits. Love you. So, mangabe nikhumbula kahle, angisho uThogo wathini, wathi indaba yakhe noNkuli isuka kuphi? Kude. Mayisuka kude, so isuka ngobani? ngoPeter. You understand? uNkuli wadla uThogo ithende waya kuPeter. Okay, bayenza njalo noPeter. uNkuli wafakela uPeter ini? I-drop. But asazi ukuthi uPeter washona because of that or ezinye. Angisho sisuka kude le story. Manje uSophie yena, uSophie umngani kade ayi-best friend kaThogo. Yilo mangabe nezwa ulento uPinki makatshela uNtombi ukuthi uThogo walento, uThogo wathatha iphenti lakaSophie. Njengoba manje uSophie angazali, it's because of ubani? uThogo. You understand? Injalo le ndaba. Usebenza full time wena Chomi. Yes. So injalo ke bafazi lento lena.
again. So injalo-ke le ndaba yisono ngaloyo siswa serumini. Eish, Nkosi, usiswa serumini shem uthwele kanzi mina ngikuthanda kaningi. Zimbi indaba emasofeni. So emasofeni guys, emasofeni kukaPinki. Yeah, emasofeni kukaPinki.